Mfundisi uNtanda ngicela ungapholisa amaseko bazalwane bami lapha emakhaya ngiyabingelela bonke abasibukela eCape Town, Eastern Cape, Western Cape, Gauteng ke vele obviously. Bese ngibingelela Nkosi yami nakwela kithi kwaZulu Natal. Bonke abazalwane bonke lonke amabandla umzimba kaKristu wonke ngiyawubingelela egameni lika Jesu. We are joined by umfundisi uNtanda. Mfundisi uNtanda siyabingelela egameni lika Jesu. Ngiyabingelela egameni lika Jesu abazalwane bonke. Ninjani kodwa mfundisi? uJesu muhle. Siyabonga kakhulu mfundisi iprogram yethu lesithe ake siyivule ngawe namhlanje le program yethu. Abaningi bakwazi masuke sixoxa izinto ezihlukahlukene sixoxa ngezihloko sukela kubufakazi bakho kodwa namhlanje ke sithe ake sizoyiletha as izwi lenkosi le namhlanje ngoba ngiyazi njengoba bengishilo seqaleni khona umuntu bengayanga enkonzweni kodwa namhlanje uzoba nayo into ukuthi noma engayanga enkonzweni kodwa ayifilele kuba senkonzweni noma engazange aze enkonzweni izwi lenkosi mfundisi liphathelwe wena namhlanje. Amen. Ngiyabingelela ke emakhaya bonke bantwana bakaNkulunkulu ngibingelela emaprovinsini wonke nangaphesheya. Sibingelela abantwana bakaNkulunkulu nakwamanye amazwe la kufinyelela khona le program. Angifisi ke ukuchitha isikhathi izwi lenkosi elitholakala encwadini yamaHebheru uchapter 8. Kodwa kimi verse engifisa ukukhulumela phezukwalo uverse 13. Kodwa ngiyacela ukuthi ukungenisa ukuze kuzocaca ukuthi ngikhuluma ngani ngifunde no verse 7. Yes. Ngokuba leso sivumelano sokuqala sasingenasici bekungeke kufune isivumelwano sesibili. Ngokuba leso sivumelwano sokuqala sasingenasici bekungeke kufunwe isivumelwano sesibili. Amen. Verse number 13. Uma ethi esisha kusho ukuthi esokuqala sesiphelelwe isikhathi. Ngakho ke osekuphelelwe isikhathi futhi sekudala sekuseduze kuba kushabalale. Uma ethi esisha usho ukuthi esokuqala siphelelwe isikhathi. Osekuphelelwe isikhathi futhi sekudala sekuseduze kuba kushabalale. Sicela mfundisi usivule nangomkhuleko nje before sizoyizwini. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu waseNazaretha. Izwi lakho leli liyisinkwa sokuphila. Singamandla futhi siyanqobelana siyakhululana. Loyana loyo sekhaya uNkulunkulu menzela umusa sekuyadliwa uNkulunkulu wethu akangabi ngaphandle kwetafula mngenise naye abengcenye adle ukuze uNkulunkulu wethu emina ngalambi kule mine sasisalela uJesu engakabuyi silekelele kuba sidle ukudla okuyosilonda azabuye ukuzolanda ibandla ngoJesu inkosi yethu. Amen. Amen. Mfundisi singene ezweni lenkosi thini namhlanje thini kubantu thini kwibandla lika Jesu namhlanje. Mfowethu Dlamini umsindo omningi emhlabeni. Kuyabangwa kuyadonsiswana iANC idonsisana neEFF idonsisana neDA babanga iParliament netafula ukuthi ubanobusayo ubanobusa kangcono. Yina ilethela abantu yina abathembise yona abazophila ngayo. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu obuka ipolitiki uyayibona ebandleni ukuthi sifikile. My God. Ngesikhathi ANC neEFF bona bebanga umhlaba abantu bakaNkulunkulu babanga izambulo neziprofeto nezwi. Sakumele kulesi sikhathi kukhulunywa inhliziyo kaNkulunkulu njengoba injalo. Ukuze wonke umuntu odukile nosazodukiswa ayidukele ngoba ethanda. Mhla uJesu elenge siphambanweni lithi iBhayibheli into ayizele kwakunenkonzo eyayenzekile ngaphambi kwakhe eyayimsymbolize yena before afike okwakuyindawo engcwele. Yes. La kwakungangeni khona umuntu. And ngendlela eyimiswe ngayo Moses noAaron wayengekho umuntu owangayichitha. Owayezoyichitha kwakuzofanele yena angene esikhundleni sayo. Kwaphoqa ukuthi umuntu ozochitha yona afike sezongena yena angayichithi bese fakenye kodwa mayeyichitha kungene yena
ingakho iBhayibheli lithi ngesikhathi elenge siphambanweni azange asidabule isenqo sethempeli kodwa sayidabukela ngoba kwakuphela umsebenzi waso ngalelo langa. Amen. Ingakho mawufunda amaHebrew chapter 8 ethi ngokuba isivumelwano esidala sasoleka yini eyisolisa ngaso ingoba umpriest wayengena ngale kwekhetheni selingcwele ngcwele wayefikelwe isikhathi sokufa kuqasha omunye. uNkulunkulu waqasha abantu abaningi ababa ngabapriest uEli wakwamqasha wamhlula umsebenzi ngenxa yamadodana akhe ayelala namantombazane ethempelini wamdisqualify wamchitha. Wabuye waqasha uEli wabuye waqasha uSamuel waba umpriest wamthokozisa bamvukela abantu. Walala emathuneni lithi iBhayibheli walala emhloniphile uNkulunkulu kodwa yasala inkonzo ingakafezeki. Wahamba uNkulunkulu waqasha abanye kwasho ukuthi awukapheli umsebenzi ikhethini alikadabuki. Hallelujah. Ngiyangithi mawuhlangana nendoda uyibona ithwele isigqoko enkonzweni ayikho wrong. Yasala ngale enkonzweni yabapriest emva kwekhethenisi. Selidabukile ikhethenisi wonke amadoda ayegqokiso kwabapriest aphelelo umsebenzi. Kwase kuthi kulesi sikhathi elithi iBhayibheli usekhuluma ngendodana yakhe. Verse number 13 uthi uma leso sivumelwano esidala sesiphela hayi ngoba siphela kuphela kodwa siphelelwe isikhathi futhi sasigugile. Yes. Ngakho uzofaka esisha endaweni yaleso sidala. Lesa sisha akungena abantu bashintshane. Ingakho ethi kulezi insuku usekhuluma ngendodana yakhe uqobo. Kusho ukuthi kukhona umuntu osengene yena. Ingakho iBhayibheli lithi mhlayele ngeCalvary sayidabukela isenqo sethempeli ngoba sekufika umuntu ozo replace le yanto ezongena yena wafika wangena wathi khaxa sayidabukela. And number 2 amathuna ahluleka ukugcina abantu ababekuwona ngoba umuntu wayezokwehlela eHades ayolanda ihluthulelo zokufa nokuphila kwadinga ukuthi athehla kube kungasekho umuntu ethuneni. Akaphelelanga lapho uthe sekwenzile lokho lithi iBhayibheli emva kwalokho babonakala behamba etaladini ngoba uJesu mayefikile kuba nobufakazi endaweni ukuthi uvukile ethuneni nabavuswe kanye naye. Ngiyamthanda umuntu oyebhala incwadi yamaRoma ethi mana avuswa kanye naye ngoba lento yokuvuswa noJesu ayiqalanga ngathi yaqala ngabantu emathuneni baze babonwa abantu. Uma umuntu evusiwe noJesu akayixoxa indaba yokuvuswa iyayibonakalela yona ukuthi bavusiwe. Uthi ke leso sidala siphelelwe indawo. Amen. Ngoba sesisidala Hayi mfundisi ngifuna ukusho lento ukuthi akonakele kubantu abasele ngemuva. Inkingi ikhethenisi elingadatshulwanga. Basala nesivumelwano esidala nje ingoba ikhethenisi alidabukanga. Mhlala dabuka. Yozwa ngalelo langa umuntu ethi ngiyisidalwe esisha. Ngihlangene nokuphila. Ngihlangene noJesu. Ngoba ke umuntu oyovuma izono njalo kodwa makukususa ikhethenisi kuyasa. Kusakumama, kusakumuntu omusha, kusentombini, kusensizweni, kusekubaba. Bona ukuthi sidatshuliwe ikhethenisi kunesivumelwano esisha esenziwe. Manje khona indawana engiyithandayo ethi ngizoloba einhlizweni. Ayi madoda. Akusazi uthengwa amapage manje kubhalwe phansi kunimvula lahleke. Akusazi ukwenzeka lento yokuthi kuthiwe ishile igallery la kuhlala khona izinto zabangcwele ke siyophenqa ukuthi ithini indaba yethu. iBhayibheli lithi wakwaphelelwa ubuthongo uDavid elele. Wabiza umbhalo weincwadi wathi hayi manini nabo ubuthongo ongenabo. Akanibiza umuntu ofunda incwadi akangifundele ukuthi sifike kanjani la sikhona. Waseyafunda wathi le ndawo wayethembisile uNkulunkulu ngayo ukuthi uyokwenza ukuthi nokuthi. Yashigalari.
mhla ushisa uIsrael kushiswa indlu yaIsrael yasha iGalari kwacaca ukuthi ayisekho izini wathi sengizoloba isivumelwano esisha sizolotshwa inhlizweni asilidingi isonto noma ngaba uyanga kulona kodwa mase silotshiwe kuwe siyaphila phakathi komuntu kanti masingalotshwanga noma ngaye esontweni ikhetheni sungena nalo Nkosi yami ungena lisavalile ingakho uhlangana nabantu bethi ayikho insindiso kulesi sikhathi mawusanyathela intuthwane izathi ikhethenisi elingadatshuliwe mhla kwadatshula ikhethenisi yozwa ngayo umuntu exoxela ethi ngihlangene nesivumelwano esisha egazini lika Jesu zikhona ivumelwano kodwa lesi senzwe egazini lika Jesu hayi noma liphi esoqala sasenzwe ngamagazi ezimvu siphelelwe isikhathi my God siphelelwe isikhathi into ephelelwe isikhathi noma ungazama uyaza ngazi ukwenza kanjani mawunekayini uthanda ukukhenika iphelelwe isikhathi uyikhenika uzibona ukuthi hayi sekuright manje sayifuna udustbin ayisekho lento bayazi laba abakhenika amaketela nama-ayini uma uyibuyisa okwesithathu bayakutshela bathi hayi no hamba othenga entsha manje lento iphelelwe isikhathi isivumelwano esisha samukele egazini lakho ukuthi uNkulunkulu udala indlela entsha yokuphila ngoba lesa sidala bese sikhathele Nkosi yami bangaka abantu abasabathayo abathakatha abantu abami ngesivumelwano esidala bangaka abantu abagila imkhuba bethi bame sivumelwano esidala ngoba asibakhuzi kodwa into emnandi ngalesi sisha sisemntwini uyazi Dlamini ungaba nenhlanhla yokuba nesonto kodwa ngeke uhambe nalo kuye kwakhe endlini uyazi ungaba nenhlanhla yokuba neBhayibheli kodwa ngeke ungene nalembhedeni ungaba nenhlanhla yokwazi amaculo nebhuku la ubhale khona kodwa ngeke ungene nawe embhedeni lesi sivumelwano sihle ngoba noba ungena embhedeni ungena naso noma ungene empini ungena naso asali ngaphandle ngakho umuntu uyasidinga isivumelwano esisha egazini lika Jesu noma nesonto othi ukuthatha amamayelana ambalwa udlule esontweni uthi sengifuna isivumelwano esisha ukubalwa nami kusona madoda ngoba ubalwa ngoba usontile kodwa ubalwa ngoba uhlangene naso saqala mhla uJesu elenga saqala isivumelwano esisha sihamba kuso silotshwa enhlizweni yomuntu uma sisenhlizweni uyazi ke kuke kwaba nesitayile esike safika la abantu khona kwakuthiwa bazofaka imicrochip ezandleni abanye kuthiwa bazofakwa emabunzini ngangiye ngithi kuma wami kusho ukuthi baningi abantu abazonqunywa izandla ngoba kuzobe kufuneka le microchip yakho laba abafaka emabunzini kusho ukuthi sobathola beneyimbobo la bekopolodiwe ngoba kufuneka imicrochip mana ke uma isenhlizweni lento ngaphakathi kumuntu kusho udinga uyokhipha inhliziyo kuze kuphume lento mayilotshwe enhlizweni ngiyayazi into elotshwe enhlizweni mina ngiyayazi into mayilotshwe enhlizweni uma umfana noma uhlangane nentombazana endleleni kwalobeka into ethi muhle awulali ngoba ilobeka enhlizweni noma angayolala kubo kodwa wena usuku ungalele ngoba lento ila enhlizweni ukuthi muhle endakaphelele ebuhleni funeka ngimthole then funeka kwenzeka ama means ukuthi lento ayigcwaliseke enhlizweni manake mawufuna ukuyiqeda lento lo muntu oyiqeda ngani dinga ukhipha inhliziyo ngoba ila ihleli khona ingakho uNkulunkulu athe sisha ngizosilobe enhlizweni madada mase silotshiwe awuhamba uxoxa sayixoxela uyazi ukuthi umuntu uyaphuza noma ningamsola endlini ningabe nasiqiniseko lithi kodwa siyakusola ngathi uyaphuza kodwa sibani athi hayi angiphuzi ukuthi nje ngikhathazekile indlela engithule ngayo ngoba abafana abantu masebedaki ukhona okhulumayo khona ohlabelelayo khona othulayo nje ngiyacabanga ukuthi kube kwakuphuza mina ngangiyothula ngoba ngiyakhuluma into enza lokho into la enhlizweni uma isiqala umanifest into esenhlizweni awuxoxi iyaxoxa yona
ixoxela abantu ithi usidakwa lo lento uyayiphuza noma iphika uyayidla lento uma edla ihungu uyaqala ukushintsha madegeza njalo iyaqala lento engene kuyena isivumelane esisha ngene kusona sewunga iqala ukuvela kubantu uthi hayi khona ayibhemayo nange seqisa amalanga amathathu engagezi nange ehleka yedwa iTV ingadlali ivaliwe udleni ngene esivumelane nesisha leso nalesi sivumelano ongena kuso siyayixoxa indaba yakho kubantu ayixoxe wena sihambe simtshela umuntu ukuthi yobungibona ngonondindo mina manje indlela segqoke ngayo iyachaza ukuthi ushintshile lo muntu ungena esivumelane esisha sokudayisa ngomzimba ungena esivumelane esisha sokubhanga isikole uyabonakala ngezikhathi zengane zesikole emgwaqweni isivumelwane esisha angene kusona akabe safana nasekuqaleni afana nasekuqaleni noma ngathiwa uyazama ukuzenzisa mayebona uyambona umuntu maye edakiwe zenzisa ezohlangana nomuntu efuna ukuzama ukubamba izitepu uqala ngo3 emumva ebethu yaphambili bekhane gaxa uthuwo yaphambili Nkosi yami ngoba lento angene kuye isivumelane esisha iyasebenza phakathi kwakhe ngakho nomuntu ongene esivumelane esisha noKristu mhla kudatshula isihenqo sethempeli kuyabonakala iyaxoxa ebantwini hayi noma esebenze egoli kodwa izophela inyanga uzobe khona ekhaya ubaba omuzi lo ngene esivumelane esisha esithi amadoda ekhaya ngene esivumelane esisha esithi omama babamba indawo yabo akekho umuntu ongangena esivumelane esisha adala isiphithiphithi endlini kaNkuluNkulu uma engena esivumelane esisha sinjengo freeway ngiyacabanga ukuthi ukube kwakho freeway kwakuzobhalwa kuthiwa ladies part number 2 boys kuthiwa omama kuthiwa obaba ngamanye amazwi akekho ogcobo omunye ngenela inini wakho intombi eyintombini ingakho noma ufika usuzele mawuthi nje nginikela kuJesu lithi iBhayibheli wenza isidalwa esisha awunandoda sikuphosa intombini na ufika uthi angizalisile zu20 ingane sithi khona usumshadile athi cha ngene insizweni uthi uyafika uthi hawu ngangiphingena abafazi babantu kodwa njengoba ngiba isidalwa esisha bengivele ngishadile sithi ngenela inini ngena kobaba uthi uyaqhamuka ukuthi ngumama njengoba ningibona nje ngirathake nje ngaze ngalahla ngisho indoda sithi ngena komama uyisidalwa esisha ngene elayinini wakho ngoba uzelwe ngokusha okwakudala kudlulile udlulile bababaza abantu bathi hayi lona ingane ezinhlanu imfake kanjani ngoba usekuanti kuvela indoda ekhathele ithi nami sindwa imithwalo angazi ngayithulwa ubani kodwa uma ikhona intombi ebeninganginika yona ngiganwe ngisale sengakhumuza nje ngilale sengengaka sithi bheka wena akhombe yona le kwakuthiwa isikorokoro ngoba makufika isivumelane esisha kwenziwa izinto zibe zintsha eseqala uhamba isivumelwano esisha egazini lika Jesu kudatshula ithe ikhetheni siqala ungabona umuntu edla izinto ezingadliwa endlini kaNkuluNkulu ayidingi ukhathazeke sale esivumelene esidala kodwa maladatshula ikhetheni ngoba sesidala futhi siyabona ukuthi siyamosheka ungena kwesisha yena ahambe noKristu iyona nto edala ibandla likaNkuluNkulu lihambe khona umbuzo enguthandayo owabuzwa abaFarisi kuJesu bathi kuJesu awukhulume ngabo right wena noma uMoses entweni yazisho uma wena uright umphikiselani pho uMoses wayekusholani lokho bese bethi ke ma ukuthi uMoses uright uzelani nokwakho wena yabona ke into eyadaleka kusathane leyo umhla exoshwe ezubini kanti ibandla lisaqhubeka kuyakhiwa washiya planning akapheleli kaNkuluNkulu waduma nalozira yewubambile wahamba nawe edukisa abantu uthi uJesu mayephendula uma mina ngiyinkosi yabaJuda nina nikuvuma lokho kholwani yimi uma ningangikholwa ngitsheleni nini ukuthi uMoses wayekwenza ngaliphi igunya lokho akwenzayo kwasho ukuthi ayikho impendulo babengazi ukuthi lo ozogcwalisa nozodabulisa enqo sethempeli ukuze bonke bangene
ngoba abantu bonke basilelwe inkazimulo kodwa ufuna bangene ngamuntu munye uKristu Jesu. Manje ke abana kungena singadatshuliwe isenqo sethempeli, munye umuntu olungisa leyo ngozi uJesu kuphela. Uma ungazama abanye, ngazama abantu abangeke bakusize. Ilowo lo mlayezo enginawo ukuthi ngenani ngesango elisha. Amen. Lidatshuliwe ikhethenisi. Uma lingadatshulanga woza nganeno. Sondela sixoxe indaba. Mina ngimangali bazalwane uma ubhabhadisiwe waphinde wabuyela wobhabhadiswa waphinde wabuyela wayobhukuda. Awuna choice. Ngoba ikhethenisi ilona elishoyo ukuthi kuvaliwe emehlweni. The day kwavuleka amehlo kamoya yavulwa lendwangu uyobona ukuthi usele emuva woza kuJesu. Kade ngishumela emvuselelweni lapha ngichaza ukuthi uyenza abantu ngendlela abaqhenya ngayo ngesonto ungazi ukuthi wena bathola into enkulu kanti bathola into eyithuna. Na ufuna ukungcwaba umuntu umfake esontweni ngoba umngcwaba nempahla umngcwabe nemali umngcwabe nayo yonke into kodwa sale ngasizakele yena. Yes. Yazi mhla kungcwatshwa ungabona emngcwabeni bonke abantu bakhala baze baginqike phansi. Hawu mzala wami Daka malume kodwa akekho angangambone eginqike ufuna ungena ethuneni. Bonke baginqikela nganeno babheke emuva. Nasakudliwa sekubuya emathuneni. Hawu Dlamini na ukhona. Hey kade ngakugcina. Futhi kuyaqonywana ke kulezi insuku emngcwabeni kuyashelwana. Ubona ukuthi noma umuntu ngamsontisa kodwa naye ngavulwanga indwangu ayikho into ongamsiza ngayo. Kudinga kudamuka isenqo sethempeli ngoba sidala lesivumelwano. Sesifikela siguga khona nase sisha. Kudinga umuntu ozongena asireplace Elisia wangena uJesu ngegazi lakhe. Bengingathi nje kubantwana bakaNkulunkulu masuqedile ukusonta dlula phela yofuna uJesu. Na uqedile ukusonta dlula phela uyofuna uJesu ngoba akekho esontweni udinga uhlangane naye. Why uJesu angahlala esontweni? Kunabahlobo bami engibathanda abavamisa ukuthi uNkulunkulu akahlali ezakhiweni ezakhiwe ngenyama ofuthi istroke sezweni kahlali. Uyazi ukuthi mawusonto ufana nomuntu ogeza uchitha amanzi washiye lapha. Ngoba esontweni maniphuma kusho ukuthi uJesu mayehlala khona nobuye nimbone ngesonto futhi. Uma uJesu ehlala evathweni zesonto uyayihenga ku-drop uyophinde futhi umbone ngesonto. Kodwa nasekudajula isihenqo uyabona ayikhona akahlale entweni eziphathekayo mele silotshwe enhlizweni yami. Masike salotshwe enhlizweni sithi khaxa uyezwa noma uhamba endleleni ukuthi ngihlangene nenye into ebamba impilo yami eyenza uhambo lwami engafani naseqaleni. Ngakho mina bengingabeluleka abantwana bakaNkulunkulu ukuthi noma ususontile man noma nakulelele lethi isonto man ukhona kulona lento nje abathi isonto end of the day udinga udlule kuyona ufike la ungena khona esivumelene nesisha lento ilotshwe la. Uyazi ababhali bamathathu ngeke ngithi mangibabuka edrobheni ngibabone ngithi lento le injengale bhalwa uJesu enhlizweni mawamukela igama lika Jesu ebhala eqopha ngomshini elithi iBhayibheli usiqophe ngepeni lensimbi esandleni sakhe eqopha igama lakhe kuwe. Ingakho ethi mhla sifika phambi kwaBaba uyosethula yena ethi abangivume phambi kwabantu. Uma umuntu engivuma phambi nami uyomvuma phambi kaBaba ngoba unegama lakho la eqophe khona ukuthi wangena esivumelene esisha. Na ungangenanga futhi usho ngomlomo kuyocaca mhla sifika ukuthi alikho igama lakho. Alikho igama lakho. Ngeke libe khona. Uyazi kunesitayincane singanakiyo ukuthi uzogejisa abantu. Mawusuqedile ukuyeka ubufebe ungakhohlwa nokuqamba amanga ukuyeka. Kanti ungakhohlwa masuyeka ukuthakatha uyeke nomona. Ungakhohlwa masuyekile futhi ukuxabanisa uphinde ukuyeke futhi nokungazehlisi. Uthola ithuba buye wehle ulingane nabantu. Ngoba uyosaliswa into elula nje ukuthi wayengekho umuntu owayengalingana nawe ngestandard. Wagcina ungafithanga esivumelene esisha. Abanye esivumelene esisha into ebachithile bachithwe yibusisa abayiphiwa uNkulunkulu. Wanele uNkulunkulu bamthandazela ukuthi akathola imoto ayithola. Uthuka bona abazalwane.
bengicela ukuthi nisalenseni imali nganisangena ngeke ngiye kulo mthandazo kunama project engiwaphuthumayo abaluleke kabi kunalo mthandazo lo wamenza wathola imoto asayingcono lawo ma project nalaba zalwane ngeke asadlula abashiye bese yagoduka laba bayothandazela uthi ayithole sekuyibona namhlanje sebeyizitha zakhe abanye lezifunisani bagejiswa imizi wayethandazelwe semkhukhwini wawuthola umuzi namhlanje batshelwe eminyango abazana cha ngicela ukuthi uyikhiphe icathulo khona ke ayifani imizi phela lo izinga lalamathize engiwafakile uhlobo oluhlukile cela ukuthi uyikhiphe icathulo abanye bagejiswa izizindlu lezi ezayithandazela ukuthi ngambusise uNkulunkulu mvulela iminyango namhlanje bayisichitho kuyena basigeja sivumelene sishe bangaphandle kwaso noma bexoxela abantu bethi bangenile kusona kodwa ingxoxo mawuthi ubheka impilo yabo ayikhombi indlela abahamba ngayo yamchitha uNkulunkulu siyami Mfundisi siyabonga kakhulu. Thank you so much man of God. Mhlambe nje abantu bakuthola kanjani abafisa ukuxhumana nawe and then bese usivalela ngomthandazo ekugcineni. Satholakala ku social media nakuzo ke inamba zami ejwayelekile 0768963615. Singakathandazi kukhona into engicela ukuyesho kubazalwane. Isign yokuthi umamukela uJesu iBhayibheli lithi uvuma ngomlomo. Noma ungahlangana nabantu abathi ungabosiphakamisa isandla akukho ezweni isign nje yokuthi umamukela uJesu uvuma ngomlomo ngoba ayikho into engaba ubufakazi ukuthi uyinikele kuJesu ungayivumelanga wena. Bengafisa ukuthandaza nabantu abanjalo sekushunyelwe kakhulu kugcwele ku social media ukuthi asithandaze nawe uvuma igama lika Jesu namhlanje ukuthi Jesu ngiyayinikela impilo yami kuwe asithandaze. Baba wethu ongcwele siyabonga egameni lika Jesu ungcwele ngezwi lakho ungcwele ngakho konke lithi iBhayibheli umhlaba ulinganisile ngeingalo zakho kanti umhlaba wawenza isihlalo sakho izulu lenza isihlalo kwathi umhlaba kwaba isenabelo seinyawo siyabonga ukuthi uNkulunkulu ogcwele umhlaba wonke ungenciphiswe nabantu ngeimfundiso zabo nangembono yabantu uNkulunkulu onguye uNkulunkulu obonayo uNkulunkulu ozwayo uNkulunkulu omiyo kuze kube phakade thatha ilungelo lakhe egameni lika Jesu bayede inkosi ephilayo in Jesus name amen. We thank you Lord uNkulunkulu othanamandla ngezwi lakho usukhulumile uNkulunkulu onamandla impilo zethu ziyashintsha uNkulunkulu othanamandla onke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha baba wethu engcwele siyabonga kakhulu uNkulunkulu othanamandla udumo lonke malibuyele kuwe uNkulunkulu sinakho ukuzibonga uNkulunkulu othanamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we thank you Father uNkulunkulu othanamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha phakama njalo Nkosi yokulunga in the name of Jesus Christ Lord we thank you Father in Jesus name amen. Mfundisi siyabonga kakhulu Nkosi ayigcine njalo mfundisi wami egameni lika Jesu Kristu sithemba ukuthi uzophinde usenze isikhathi ukwazi ukuthi uzophinde usiphe izwi lenkosi la kule ndawo siyabonga man of God amen. Bazalwane bami siyabonga kakhulu lapha emakhaya sithemba ukuthi nijabulele iprogram yethu yokuqala njengoba bengishilo ukuthi besivula le program yezwi lenkosi la khona lishumayeleka khona lapha live la enkundleni zokuxhumana njengoba bengishiqaleni ukuthi mangayanga enkonzweni you are covered. Mawuthi azange uzusithola isikhathi sokuthi uhambe uyokhonza you are covered. Sazobona inceke ezihlukahlukene la kule ndawo bazana bami zizoletha izwi lenkosi la khona la ST Media la khona sithi it reaches to many